Ngiyacela abathanda sivule Peter ukuqala lapha ku chapter 4. Namhlanje sizotadisha kusukela ku verse 12 siye lapha ekugcineni kwe chapter uverse 19. Isection yokugcina ke le ekhuluma ngendaba yenhlupheko usezodlulela kokunye ku chapter 5 akhulume ngendaba yabaholi bebandla nendlela ibandla elimele ukuresponda ngayo kubona. So uyasummarize la izinto akade ebafundisa zona ngeinhlupheko nokuthi bamele ukwenze njani ma bebhekene neinhlupheko. Ufundisise ulalelisise makunembuzo sixoxe ngoba siyadlula ke manje entweni yeinhlupheko okuyiyona ndikimba yalencwadi uPetra ayibhalayo kodwa ke nesummary enhle la ukuze uzwisise again konke uNkulunkulu afuna sikwazi maqondana neinhlupheko. Asifundeni ke from verse 12 kuya 19. Bathandekayo, ningamangali ngomlilo ophakathi kwenu enifikelwa yiwo ukuba nilingwe ngokungathi nehlelwe yinto engaziwayo. Kepha thokozani njengalokhu nihlanganyela einhluphekweni zikaKristu ukuze futhi nithokoze nethabe nasekwambuleni kwenkazimulo yakhe. Uma nithukwa ngenxa yegama likaKristu nibusisiwe ngokuba umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhleli phezu kwenu. Makungabikho namunye kini ohlupheka ngokuba ewumbulali noma eyisela noma engowenza okubi noma eyisigila mkhuba noma engozigaxa eindabeni zabanye. Kepha uma ehlupheka ngokuba engumKristu makangabi namahloni kodwa makadumise uNkulunkulu ngenxa lelo gama. Manje sekuyisikhathi sokuba ukwehlulela kuqale endlini kaNkulunkulu. Kepha uma kuqala kithi siyakuba njani isiphetho salabo abangalaleli ivangeli likaNkulunkulu na? Uma kunzima ukusindiswa kolungileyo uyakubonakalaphi ongamesabi uNkulunkulu noyisoni na? Ngakho lapho emlabo abahluphekayo ngokwentando kaNkulunkulu mabanikele imphefumulo yabo kumdali owethembekileyo baqhubeke benze okuhle. Amen. uPeter mayisummarize uyabayala again ukuthi ufuna baresponde kanjani einhluphekweni. Ufuna benze njani mabebhekene neinhlupheko. Kunezinto eziwu4 ayibalayo uPetru. Okokuqala uthi abangasurpriseki mayifika inhlupheko kunalokho abathokoze. Okwesibili abangabi namahloni makufika inhlupheko kodwa kunalokho abakhazimulise uNkulunkulu einhluphekweni. Okwesithathu abaqinisekisa ukuthi bayayiphasa itest elethwa inhlupheko. Then okugcina abanikela imphefumulo yabo kumdali owethembekile ngesikhathi bebhekene neinhlupheko. Asibuke oqala ke indaba ukuthi asingasurpriseki, asingamangali kodwa sithokoze. Ku verse 12 bathandekayo ningamangali ngomlilo ophakathi kwenu, fiery trial, enifikelwa yiwo ukuba nilingwe, to test you, ngokungathi nehlelwe yinto engaziwayo, into strange, simangala ukuthi iqhamukapi, into esingayazi. Kepha thokozani njengalokhu nihlanganyela einhluphekweni zikaKristu ukuze nithokoze nirejoice nethabe, be glad nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe. Yindaba ethi abangamangali. Sibonani la okusikhombisa ukuthi simele ukungamangali. Kusobala ukuthi asingamangali, ningamangali ngomlilo ophakathi kwenu. Inhlupheko lezo. Yindaba ethi asingamangali mayifika. Uthi ku verse 13 ngoba
or ekupheleni kaverse 12. Ngoba azikho strange, akuyona izinto ezingaziwa lezi. Ningamangali sengathi nehlelwe izinto ezingaziwayo. Ngamanye amazwi ziyaziwa lezi zinto, zilindelekile lezi zinto zeinhlupheko, ngakho mayifike empilweni zethu wasingamangali njengabazalwane. Yinto esitsheliwe ngayo ingakenzeki ukuthi izokwenzeka. Ngakho singathuki sengathi maye sehlelwa yini kodwa. Why mina Nkosi iqhamuka lento ngenzeni kuwena, as if besingalindele ukuthi izokwenzeka. Amen. Ukumangala kwenza ukuthi umuntu abe confused okokuqala. Angakwazi ukuhlanganisa emqondweni wakhe ukuthi konje lento eyenzekayo yenzeka ngobani, ihloseni, kufanele ngicabangeni ngayo, ngiresponde kanjani kuyona. Uyaconfuseka umuntu omangalayo into eyenzeka kuyena, inhlupheko ezenzeka kuyena engayilindele. Bese yakhonona. Abanye bakhonona openly ngomlomo. Kunemfundiso nje eyandawo manje ukuthi there's no problem ukumtshela uNkulunkulu exactly what you think mawubhekana nenhlupheko. Mtshela ukuthi awuyifuni lento, mtshela ukuthi awazi yenzekelani lento, mtshela ukuthi inhliziyo yakhe ayiyamukeli lento, ubona sengathi kunento wrong akwenze yona, bathi mtshela uNkulunkulu he can handle it. Bajwayele ukukhuluma kanjalo. Kuyisona ukukhonona ngoNkulunkulu. uIsrayeli wakufunda lokho uma uhamba usuka eGibhithe uya eKhanani. Ma befika la kungenamanzi khona sebembonile uNkulunkulu evula ulwandle olubomvu. Kunokuthi bacela amanzi uNkulunkulu okwazi ukuvula ulwandle bayakhonona. Usikhiphelene eGibhithe. Bufuna sofa la ehlane. Kuyamcasula uNkulunkulu ukukhonona, kufa abantu mabekhonona. Belambile ukudla kungekho kunokuthi bacela uNkulunkulu bayacomplaina. Babe mnando anyanyisi base-Egypt. Sasihlala eduze kwamabhodwe ebila eGibhithe sidla size silale. Moses silethela ukuzosibulala la ehlane. Acasuka uNkulunkulu ukuthi kuyakhononwa yize noma banomusa ehlisa imana. Mase sebeyidlila imana for a long time. Sebehalela ezinye izinto ukuthi yehle ezulwini isimangaliso iphekwa yingilosi noma iphekwa kanjani basanandaba nalokho bayacomplaina manje yazi ekade sayigcina inyama. eEgypt sasidla inhlobo ngeinhlobo zezinyama, bayakhonona every time kunento abangayithandi eyenzakalayo. Every time uNkulunkulu responda ngepunishment nejudgment. Sometimes ubulala abantu directly, sometimes uthumela inyoka zizobaluma abantu bafe. Ku serious ukukhonona against uNkulunkulu. Akafuni uNkulunkulu sikhonone masibhekana nezimo esingayithandi, ingakho esiqwashisa ahead of time ukuthi ziyenze. Ngakho ungamangali ngoba ukumangala kwenza ube confused, ukuba confused kwenza ukhonone. Sometimes abanye bagcine bemhlubukile ngempela uNkulunkulu. Babuyele ezonweni zabo. Ngakho bathandekayo makufika umlilo phakathi kwenu weinhlupheko, ningamangali, ningabi surprised. Enye into ayishoyo emele ukusenza singabe surprised kuverse 13, thokozani njengalokhu nihlanganyela einhluphekweni zikaKristu. Inhlupheko zenu ziyinhlanganyelo einhluphekweni zikaKristu. Kristu wahlupheka ngenxa yokulunga. Wahlupheka ngenxa yokwenza intando kaNkulunkulu, bamzonda baze bambulala because wayelungile futhi enza intando kaNkulunkulu. Nabo bonke abamlandelayo uKristu batsheliwe ukuthi kuzoba njalo. Njengalokho ahlupheka nabo bazohlanganyela, bazomjoyina ekuhluphekeleni ukulunga. Inhlanganyelo enhlupheni kaKristu. Uma uthi uyamlandela uKristu, lindela phela ukuthi indlela aphathwa ngayo nawe uzophathwa ngayo. In fact, wathi kuMatthew 16 uverse 24, uJesu wathi bafundi bakhe, uma umuntu ethanda ukuza emva kwami abe umfundi wami, makayidele athabathe isiphambano sakhe angilandele. Umuntu ofuna ukuba umfundi kaJesu akabe ready ukuthi kuzofanele ayidele ayithanqaze
ngoba kuneyinhlupheko naye kuzofanele athathe isiphambano i-instrument ye-torture, ukuzondwa abantu, ukuhlanjelazwa abantu, ukuthotharishwa abantu baze even bakubulale nokukubulala. Umuntu akabe ready ukufa nokufa uma ezongilandela. Usho njalo uJesu, bonke abazongilandela bazongijoyina ekuhluphekweni kwami. Njengalokho ayesiphambanweni, nathi kuneyiphambano esomlandela nazo uJesu. Ngakho asingamangali uma zifika inhlupheko. Sitsheliwe ngazo zinhlanganyelo futhi yeinhlupheko zikaKristu. Futhi siyayazi nenjongo yazo inhlupheko. uNkulunkulu usitshelile ukuthi zifikela ini ezimpilweni zethu. Uthi okokuqala kuverse 12, ziwumlilo oyitrial, a fiery trial, elezulu alivezi laphana, kodwa isiGreek siyaveza ukuthi umlilo lo ovivinyanayo. Uma iqhubeka uthi enifikelwa yiwo ukuba nilingwe, nitestwe ngawo. Ubeke wakhuluma ngalento ku chapter 1, emabuku verse 5 kuya ku7, ubethe nina enilondolozwa ngamandla kaNkulunkulu ngokukholwa kube insindiso yakwambulwa ngesikhathi sokugcina. Enithokoza kakhulu ngalokho nakuba manje nidatshukiswa yilingo trials ezinhlobonhlobo. Uthi ukuze ubuqotho bokukholwa kwenu, i-genuineness yokukholwa kwenu, okuyigugu kunegolide elibhubhayo noma livivinywa ngomlilo. Nayi le nto yokuthesta ngomlilo, igolide lithestwa ngomlilo. Nina ninokukholwa okuyigugu kunegolide, nakho kuvivinywa ngomlilo-ke khona kuzofunyanwa kube ngokubongwa nodumo nokutuseka mhla kwembulwa uJesu Kristu. uPetru ubuyisa le nto kade eyichaza lapha ku chapter 1 u5 kuya ku7 ukuthi ukukholwa kwethu sometimes uNkulunkulu uyakuthesta ngeinhlupheko njengomuntu ethesta igolide ngomlilo. Khona kuzovela ukuthi okwangempela noma kukhona kwangempela, kungqo noma kusikhona. Uma igolide lingasiwungqo bekuyitshe nje elihle, kodwa akusiyinsimbi eyigolide ngempela lizosha liphele emlilweni. Kodwa malungqo lizokhazimula kusuka ukungcola liphume selicwengekile selilihle kakhulu. Nokukholwa kwethu kunjalo. uNkulunkulu uvumela inhlupheko khona kuzovela ukuthi sikholwa kwangempela noma akusikhona kwangempela nokukholwa kwethu. Uma kwangempela kuyabekezela inhluphekweni kucwengeke kube kuhle kakhulu kunakuqala ukukholwa kwethu. Uma kungakhona kwangempela kuyaphela inhluphekweni. Siyaconfuseka, siyacomplaina, asamkeli, siyamreject uNkulunkulu sibele ezonweni zethu, asivuma ukuthatha iziphambano silandela uJesu. Siyavela ukuthi asibona abafundi bakhe kwangempela. Ngakho inhlupheko ziyisivivinyo, ziyi-exam yokukholwa komuntu, khona ezozazi yena, abanye abantu bakubona ukukholwa kwakhe, uNkulunkulu aveze ukuthi ureal makoyilo noma ifongkhong yokukholwa. Amen. Ngakho masingamangalini-ke bathandwa. Inkosi isitshelile ukuthi izoba khona. Inkosi yasitshela ukuthi ziwukufuza uJesu. Inkosi yasitshela nawe ukuthi yezokwenzani, zizovivinya ukukholwa kwethu. Thina sibheke nje ukuthi asiyiphaseni leyo test. Amen. So masingamangali kodwa asithokoze, usho njalo. Maybe siyezwa ukungamangali. Kodwa ke ukuthokoza, is it not taking it too far? Size sijabule ngempela. Ukungamangali, okay, we understand. Kodwa why kufanele sithokoze pho? Ngokuthi sixakekile, abantu bayasihlukumeza, kunzima empilweni zethu. Kunezinto asinika zona la. Okokuqala uthe bathandwa noma bathandekayo kuverse 12 mayiqala. Ngicathi indlela yakhe yokubakhumbuza ukuthi noma ekhuluma ngeinhlupheko empilweni zakhe, empilweni zabo, bangabathandwayo uNkulunkulu. Inhlupheko ayichazi ukuthi uNkulunkulu akanandaba nabo, uyabazonda, ubacasukele, uyabaphanisha, akabakhathaleli. No. Babathandwayo uNkulunkulu even noma bedlula einhluphekweni. Ngakho abathokoze ngalokho ukuthi uNkulunkulu ubaba kubona, umalusi kubona, uyabanakekela even through inhlupheko. Inhlupheko mayingasizwa sengathi uNkulunkulu akanandaba nathi, usilahlile.
lento yokuthi ukuhlupheka kwethu kuukushare enhluphekweni kaJesu iveza nokuthi lezi inhlupheko zizoholela ekukhazimuleni njengayo uJesu. Uyabona uverse 13, kepha thokozani njengalokhu nihlanganyela enhluphekweni kaKristu ukuze futhi nithokoze nethabe nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe. Ma uhlupheka kanye noJesu, uJesu phela wakhazimuliswa, akagcinanga esiphambanweni, akagcinanga nje eyinabethon eyenziwa noma kanjani, wavuswa ethuneni, wakhuphulelwa ezulwini, uhlezi ngakwesokunene sikaBaba, uyabuya njengomnqobi engasazi ukuhlushwa umuntu, esezoyiphindiselela kubantu, esezobusa phezukwabo, akasophinda ahlupheke. Manje sekubumnandi nenkazimulo nodumo kuze kube phakade kuJesu. Ngakho bonke abamlandela neziphambano zabo beye eGolgotha naye, luzofika nosuku lwesithathu kanye naye uJesu bavuswe, bazokhuphulela emazulwini nabo, bahlale ezihlelweni zokubusa kanye naye, bazokhazimuliswa badunyiswe njengaye uJesu. Lokho kumele ukusenza sithokozeke ngeinhlupheko manje, ngoba le inhlupheko ezehla kuthina manje ziyinkomba zokuthi ngempela nathi singabanye abazokhazimuliswa noJesu. Mawungahlushwa kanye naye kungenzeka ukuthi awusiye omunye wabangabakhe. Yini ungahlushwa wena? Ngoba yena phela wahlushwa. Bonke abamlandelayo babe ready ukuthatha iziphambano. Yini ungabi naso isiphambano? Kungenzeka ukuthi awucabene nezwe ngoba useomunye wasezweni. Kuyasolisa. Nkosi ziphi inhlupheko zami Nkosi? Yini Nkosi abantu bangithande bonke mina? Bapha bangizondayo ngenxa yokukholwa. Mase bengizonda ngokukholwa ngijabule, yes, kanti nami ngingomunye wabo ngempela. Yakho abapostoli benze njalo ngempela, ngikhuluma ngane kwami. Bathi kade beshayiwe oPetru noJohn kade beboshiwe ngenxa yokushumayela ivangeli. Lithi iBhayibheli encwadini yezenzo baphuma bejabule bedumisa uNkulunkulu ukuthi babonakale befanelekile ukuhlupheka ngenxa yegama likaJesu. Ngoba ukuhlupheka ngenxa yegama likaJesu kuveza ukuthi ungomunye wabalandeli bakhe bangempela, ungomunye wabangabakhe, unjengaye, ngakho nenkazimulo yakhe nawe uzobalwa kuyona. Inhlupheko bathandwa ibandla throughout history beliyibona njenge badge of honor, imendlela inhlupheko. Umbona uPaule egiya ngazo ethi nithi angisiyo umpostoli, thanini nginitshele ngeinhlupheko zami engiyibekezelayo ngenxa kaKristu. 2 Corinthians. Ababalele imendlela zakhe. Akanamahloni ngeinhlupheko ayihlupheka ngoJesu. Azimconfuse, ayimenza dangale kunalokho zimenza iqaje enkosini. Because I can see nami ngiphakathi impela. Futhi mhlambe nyoba into enkulu ngale mazulwini, awubheke inhlupheko uNkulunkulu angigicabeza ngazo. Amen. Asicabangi njengezwe thina masibhekana nezinhlupheko. Siyibuka ngendlela right side up, hayi upside down. Ku-upside down ukumangala, ku-upside down ukudangala, ku-upside down ukuconfuseka, ukhonone. Uma kufika inhlupheko, the right side ukuthokoza ngenxa yazo. Ayisizeke inkosi sibe njalo bathandekayo. Uthi mayisinika isibonelo kuverse 14, uthi uma nithukwa ngenxa yegama likaKristu. Nazi ezinye inhlupheko ezayibehlela labazalwane, babethukwa kuthiwa babenza okubi, baletha ichaos emndenini, emphakathini, akusamnandi manje ngenxa yenu, niphazamisa the whole social order ngalento yenu ukuthi anisayikhonza iThixo sonke siyikhonzayo, nizenza ngcono zonke inhlobo zokucriticizwa ngenxa yegama likaJesu. Uthi uPetru, uma benenze njalo nibusisiwe, you are blessed. Nabantu abajabule, nabantu
abasesimeni enimele ukuthokoza ngaso ngesikhathi abantu benithuka ngenxa kaJesu, benza even worse than ukunithuka. Ngesikhathi abantu bengakuthandi, bekubuka kambi, beku-isolate ngoba umzalwane ungafithi in, ngoba umzalwane you are blessed kuleso simo sokwenziwa njalo. Ngobani? Ngokuba umoya wenkazimulo. Ngicatha uchaza ukuthi umoya oletha inkazimulo, lo moya ozokhazimulisa abantu. uNkulunkulu wadala ngayo umoya umhlaba namazulu, wawuvunguza phezu kwamanzi umoya. Uyena engicabanga ukuthi ungamandla ayobevusa abantu emathuneni ebadala kabusha. Uyena ongamandla esiyoguqulwa ngayo isimo thina siyobe sisaphila uJesu mayibuye. Senziwe idalo ezintsha, imizimba yethu bemisha, kubonakale esiyakuba yikho kwamanje akabonakala. Kodwa mayivela siyofana naye, umoya engcwele uyena oyobesebenza kithina ukusiguqula asifanise noJesu ngokuphelele. Namanje siguqulwa uyena vele. Kodwa kwamanje kusayingaphakathi sithele izithelo, ngalelo langa uyoguqula ngisho nemizimba yethu yokuthotshiswa ayenze imizimba yenkazimulo. Umoya wenkazimulo lo uhleli phezu kwethu uma silingisa uJesu nasekuhluphekeni nasekuthukeni kwabantu. Umoya ongcwele is ready ukusikhazimulisa kanye naye uJesu. Ngakho we are blessed thina bathandekayo. Mabantu besiphatha njengoJesu, sibusisekile ngoba umoya ongcwele uzosenza njengaye uJesu nathi. Uthi umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu, okusho ukuthi unamandla kaNkulunkulu ukuzenza lezi zinto. Uhlezi phezu kwenu. Ngesikhathi useyinhluphekweni awukho wedwa. Umoya ongcwele ukhona nawe lapho. Mkhumbule ukuthi umoya wenkazimulo. After usuhluphekile noKristu, uzokukhazimulisa kanye noKristu nawe. Amen. Leyo nto imele ukusenza sithokoze bathandekayo. Ngiyazi ukuthi into lekuthiwa i-counter intuitive, ingqondo yomuntu ngokujwayelekile ayicabanga kanjalo. Ingakho lithi iBhayibheli ayenziwe ibe yintsha ingqondo yethu. Khona soguqula isimo. Mawuzoba umuntu othokozayo enhluphekweni, ongakhononi makufika inhlupheko, ongambeka uNkulunkulu izici, umcasukele enhlizweni yakho ngezinto ezingahambi kahle empilweni, kuzomela ushintshe indlela ocabanga ngayo. Cabanga kanje. Khumbula inkazimulo ezayo. Nalezi inhlupheko zikusebenzela inkazimulo ezokwambulwa uma uJesu ambulwa. Ukubekezela kwakho kuyoba yimendlela zakho, amadayimane emqheleni wakho, iona nodumo lwakho emazulwini. Ababekezele kakhulu bayovuzwa kakhulu emazulwini. Ngakho thokoza ngokubekezela uNkulunkulu adimanda ukuthi ukwenze ngeinhlupheko akufaka kuzona. Yezwa kalode bazalwane. Awekho amanye amatrick ekutheni abantu babebekezela kanjani makunzima. Babekezela ngokucabanga kanje. Nathi asikufakeni ke emgodleni wethu. Singaba abantu abadidekayo. Singadidekini. Ingabi khona iconfusion. Mase sidlule inhluphekweni. Amen. Number 2, into afuna bayikhumbule abazalwane uthi abangabi namahloni. Verse 15, makungabikho namunye kini ohlupheka ngokuba engumbulali noma eyisela noma engowenza okubi noma eyisigila mkhuba noma engoyigaqa endabeni zabanye. Kepha uma ehlupheka ngokuba engumKristu, makangabi namahloni kodwa makamdumise uNkulunkulu ngenxa yalelo gama. Awudingi ukuba namahloni mawuhlupheka. Awuhluphekeli ukukholwa, futhi don't be confused nalapho. Ukuthi kungani uhlupheka? Ngihlupheka ngoba ngonile ngantshontsha. Nginamahloni ngiyayisola ngiyaphenduka, Nkosi kungifanele ukuhlupheka ngalendlela ngoba mina engitshontshile. Yebo bathandekayo. Asokwenze nalokho. Asokwenze nalokho ubheka ezinye inhlupheko siyazazi ukuthi ifika ngobani.
zikhona lezi esingazi ngempela njengoJobe asitshelwanga ukuthi sinikelwe kuSathane khona sovivinywa kodwa ezinye we know exactly ukuthi senzeka ngobani. Ma ifika lezo Musa udlala ama-games noNkulunkulu. Awu ngoba phela unoMusa ubeka ngeneleli ngobani? Nakho siyatshelwa sometimes just dedela sivune esikutshalana. Ngizothi ngihashile kodwa kusho ivesi la. Mina ngenze njani? Ngenze njani mina? Ngobe umbulali noma eyisela noma engowenza obubi all other crimes. Uhulumeni ukhona ukuthi uphanishe abantu abenza obubi. Ma wenza obubi lindela i-punishment kubantu abafanele ukuphanisha. Ma uyingane wenza obubi lindela i-punishment yomzali. Ma uyisitizini eyenza obubi eyenza i-crime lindela i-punishment ka-government. Lindela ama-fines ma ulotuza kweqa ama-speed limit. Ma ungawakhokhi lindela ukuboshwa bese ejele. Lindela ukuthi nathi masifika sokubheka ejele sothi kodwa mzali wazosipota singakaduduzi. Kodwa mahloni mani lawa osethela wona. Kuzobe ku-right. So-ke kodwa imessage yakhe bathandwa asingayikhohlwa isinike ngokuthi ngoba kuthiwa uma uhluphe kumzalwane inhlupheko zikaKristu lezo futhi zinomvuzo omuhle bese sicabanga ukuthi konke ukuhlupheka kwethu kungena kuleyo category not if siyilethele thina khona ngokwenza imisebenzi emihle. Kukhulunywa ngabantu abahlupheka njengamaKristu behluphekela okuhle. Kusifundisa kanjalo ukuthi uma ingasabalike lokho kuserious kwe-crime ukuthi noma umuntu eyisigilamkhuba noma oyigaxa ey'ndabeni zabanye akafika melodwa isigilamkhuba esiyigaxa ey'ndabeni zabanye. Omunye yeba akaphulanga mthetho wezwe akufanele aboshwe kodwa kumunca empilweni yakhe ngoba uyena osukela abantu. Ichaza lokho lesigaba bazalwane akusimele nginochuku. Isigilamkhuba esiyigaxa ey'ndabeni zabanye umamgobhozi noma umgobhozi. Akapheli ey'ndabeni zabanye abantu. Ngakho abantu bayamenqela, abanye bayamnyanya ngoba ungena ey'ndabeni ahambise iy'ndaba kwabanye abantu axabanise abantu ngakho abantu abamfuni. Usesenhluphekweni-ke manje mina abantu bangikhuluma kambi, abantu bayangihleba, abantu abangifuni, abantu abangisizi noma ngixakekile angabe sakhumbula ukuthi uyena obasukelayo abantu. Khona nenhlupheko ey'njalo awubheke nawe utadishe akube kunje ngenxa yendlela nawe baphatha ngayo abanye abantu. Zinuka makwabo ukuze ungakhohliswa uSathane ekuyobona uNkulunkulu akakuthandi uNkulunkulu njani kanti bekulula nje ukukhumbula ukuthi cha mina ngizenzile la Sathane kodwa ngokunye lokho imina engenzile ngiyavuna ngitshalele la akucabange lokhu ngiyabona usunqobile inhlupheko ngokuthi wamkele nje ukuthi le ilethe uwena ukukhula lokho bathanda. uNkulunkulu uyasikhulisa uma ekhuluma kanjalo uthi asithathe responsibility for indlela impilo zethu eziyiyona ngoba sometimes sizenza thina zibe njalo. Let's take responsibility. Ayithi ingane mayikhula wenze njalo. Uyawisa clean mayisemncane uthi awubantu bantuza umsulele ingasho lutho. Mayikhula uthi hey yini ungafuni ukuhamba ngokuqonda kodwa nayi imoto lapha kona cleaner la. Uyamkhulisa esimanje njalo. uNkulunkulu uyasikhulisa ngamazwi akhe. So that's the main school. Uthi-ke kodwa-ke uma ukuhlupheka kwethu kungenxa ukuthi samaKristu masingabi namahloni. Ayizi ibalulekile le bangcwele esikhathi siphila kusona ngoba abazalwane banamahloni ngeyinhlupheko ngoba bafundiswe ukuthi uma umzalwane ubonakala ngemoto edrayivayo. Uma uhamba kahle noNkulunkulu ubonakala ngokuqhakaza komshado wakhe. Ubonakala ngokungakhuli emzimbeni abahamba noNkulunkulu bane-divine hand. Bakhuluma izinto zenzeka abahamba noNkulunkulu. Ngakho abantu banamahloni ngeyinhlupheko. Ukhumbuleni inceku eyayixakile ngiyazi usafunda leswinsini. Ahluphekile kuba banalutho. Kodwa ngesonto wayegqoke ngathi millionaire. Mina kwangathi millionaire ngempela.
Shama shatika nokusho lawa umbona umbala la ukhola umbala kufakolisha umkhandi la gold. Iwash lakhona yebo usho ukuthi uqhamuke emkhukhwini lokutshakile kanje ngoba ayikho ngempela matatakekile. Ngobani ukhonze bandleni lakho noma ungenalutho awuyilutho nawe. Ngoba ibandla le-prosperity le kwaziswa ondluwankulu, kwazisa omkakabani abahamba ngey'nto ey'njani, abahlala ey'ndaweni ey'njani. Uma ungeyilutho nje ungenamali udelelekile awuyilutho, kugcina kunamahloni ukuhlupheka ngenxa yobuKristu. Uthi-ke thina singabi namahloni. Iy'nhlupheko zakho, ukungabi namali kwakho, ukugula kwakho, ukuxakeka kwakho uma wazi ukuthi awonanga lutho, ugqoke njenge-badge of honor batshele bonke ukuthi uxakeke kanjani ngenxa kaKristu, futhi uKristu uyakusiza ubekezela. Singabi namahloni ngokuxakeka kwethu. Abanemali ebandleni kaNkulunkulu abana-advantage. Okunalokho baney'lingo ey'nkulu kunalabo abangenayo imali. Ngoba imali iyisilingo esinzima kakhulu. So-ke ungabi ashamed kube ngathi udinga ukuqasha ngoba uxakekile ebandleni kaNkulunkulu akunjalo. Awekho amahloni. uPawule wayegqaja ethi mina ungo wompostoli bukani inhlupheko zami. Hayi ukuthi mina ungo wompostoli bukani unyanyaza engihamba ngalo. Lokho kuphenduzeke upside down lokho. Right side up ukuthi umzalwane ohlupheka noKristu akanawo amahloni ngey'nhlupheko zakhe. Kunalokho udumisa uNkulunkulu, uyambonga uNkulunkulu ukuthi umbone efanelwe lezi nhlupheko ngoba kuveza ukuthi umbone efanelwe inkazimulo ekugcineni. Uyambonga uNkulunkulu omnikeza amandla okubekezela lezi nhlupheko, akakhononi, akanamahloni, akekho depressed, akaqashile, kodwa uvela obala ukuthi uKristu umfaka kwini, ufana kangakanani noKristu ngey'nhlupheko zakhe. Amen. Amen. Number 3, qinisekisa kodwa ukuthi uyayiphasa le test. Uthi inhlupheko zinjengeform yokwahlulela, i-judgment or i-test. Abantwana bakaNkulunkulu bangempela bayasindiswa kuleyo test, bayayiphasa. Abangakholwa, abaguluzayo bayabhubha kuleyo test. Verse 17. Manje sekuyisikhathi ukuba ukwehlulelwa kuqale endlini, household kaNkulunkulu. Kepha uma kuqala kithi siyakuba njani isiphetho, outcome salabo abangamlaleli ivangeli likaNkulunkulu na. Uma kunzima ukusindiswa kolungileyo, olungesindiswa kanzima, uyakubonakala lapho ngamesaba uNkulunkulu noyisoni na. Uthi isikhathi sokuba ukwehlulela kuqale in the household kaNkulunkulu. uNkulunkulu before ahlulele izwe uqala la endlini yakhe. Ukuze abantu mabesho njalo bese before sitshela uqondise yakhe indlu qala uNkulunkulu wenza leyo endlini yakhe uyehlulela, meaning uyavivinya wonke umuntu okhona endlini yakhe ukuthi ufanele yini engabula ngempela. Inhlupheko ziyitest yokuthi ngabe zabantwana bakaNkulunkulu ngempela yini. Yawa imbewu wakho umhlanyelo yohlanyelo, enye imbewu yawela ngasendleleni yadliwa inyoni, kuphuma ngayithelo lapho umuntu akazwanga nokulizwa izwi kaNkulunkulu. Enye yawela ngasemadwaleni kungathi iyaqhakaza konke ezokwenzeka la uze kahle lo muntu engathi uyakholwa ngempela makuphuma ilanga yasha. Makuvele inhlupheko yaphela nya wayengakholwa ngempela, wayethande amakhorasi, wayethande ivine, kwakunento nje yayilethi kodwa akakaze aphenduka ngempela. uNkulunkulu uyabajaja kanjalo khona bezovela, khona bezohlungeka ebandleni lakhe ukuthi ababona bangempela, ngakho bayawa banyamalale ngenxa yenhlupheko. Kodwa khona imbewu eyawela emhlabathini ovundile yaqhakaza yaveza iy'thelo, wajabula umnini wayo. Yilabo abakholwa ngempela noma lapho umilanga nakuyona kodwa ayizange izishe, ayizange izibale kuwele ezulwini, ayizange ikhononi yambonga uNkulunkulu, yathokoza nenhlupheko, yaveza iy'thelo, yabekezela kwaze kwaba sekugcineni. uNkulunkulu uyajaja endlini yakhe. Hlobo luni lwembewu, hlobo luni lwenhlabathi eyakhe inhliziyo. Inhlupheko izokuveza,
akekho ongakangena enhluphekweni kodwa ukuthi uresponda kanjani uveza ukuthi uhlobo luni lomhlabathi wena. Sindiswe ngempela yini? Uma sindiswe ngempela uyayifeyila i-test, uma sindiswe ngempela uyayiphasa i-test. Ukwehlulela kuqala endlini kaNkulunkulu. Uthi-ke uma kanti kunjalo kithina esindisiwe ngempela, uNkulunkulu asikhethile singabantwana bakhe, pho kuba yini isiphetho salabo abangalilaleli ivangeli? Thina siyalithanda ivangeli, siyamlalela uNkulunkulu, sithembele kuJesu, kodwa nathi sizodlula empilweni njengegolide, sidlule enhluphekweni, siphuthwa ngesango elincane. Lincane isango nendlela iyumncingo eyephileni, mayeke kulabo kanti abangakhona ukukholwa ivangeli, bayakuba yini bona uma nolungileyo othanda uJesu esindiswa through ubunzima obunje. Verse 18. Uma kunzima ukusindiswa kolungileyo, kunzima ukusindiswa komuntu. Ezosindiswa ngempela, eyikholwa ngempela, kungenwa kanzima ezulwini. Nani indlela limanisa bayindusana abathulayo. Simele ungene embusweni ngenhlupheko eziningi. Kusukela ensukwini kaJohn uMbhapatisi, umbuso wezulu ubhekene ne-violence. Ngathi abantu bawubamba ngenkani umbuso wezulu, abanolaka lokomoya bangena ngenkani bona ngoba kulula ungena embusweni wezulu. Mawuthakathaka unteketeke ungafuni ukuhlupheka ungangenanga. Amagwala aphelele esikogweni, isho lencwadi sami. Yebo bathanda. Abalungile basindiswa kanzima. Mawuzongena ezulwini iba ready ujelana nobunzima. Uthi uJesu mawufuna ungilandela awuqala ubale. Umuntu uyayena empini engabalanga ukuthi amasosha akhe ayawadlulela amasosha ayelwa nawo. Umuntu uyayiqala ilinda yakhe engabalanga ukuthi unemali yanele nethini ezanele na. Mawuzomlandela kaJesu count the cost. Yabiza ukuba umlandeli kaJesu, kodwa umvuzo mkhulu ekugcineni. Nanzima ilivakele njalo sana. Iqiniso kodwa lezwi likaNkulunkulu. Ngakho thina esifuna ukungena ezulwini, let's toughen up. Asibe nomgogodla owakhiwe umoya engcwele onensimbi yasezulwini ongagobi eyihluphekweni. Amen. Amen. Benjalo sana. Okugcina verse 19. Ngakho labo abahluphekayo ngokwentando kaNkulunkulu mabanikele imphefumulo yabo umdali owethembekileyo, baqhubeke benze okuhle. Labo abahluphekayo ngenxa yentando kaNkulunkulu. Asiyivaleni leyo ndaba. Kukhona ukuhlupheka okuza empilweni yomuntu ngenxa yentando kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyayiletha inhlupheko empilweni zethu, lesiyahlezi thina bantu abalazi iqiniso. Uthi ke labo abanjalo abangahlupheki ngenxa yezenzo zabo, mabanikele imphefumulo yabo kumdali owethembekileyo baqhubeke benze okuhle. Mabethi mabanikele uma unenhlupheko uzizwe usengozini kakhulu zingahlukunyezwa abantu, mhlawumbe bazongibulala, angazi izokwenzekani kumina. Uthi uPetru, don't worry, nikela kuNkulunkulu impilo yakho nokuthi kwenzakala kuyona. Ngabe kulala shela kuNkulunkulu njengoJesu. uJesu wayekela kuNkulunkulu ukuthi kwenzakalani kuyena, uNkulunkulu wamvusa. Nawe yekela kuNkulunkulu ukuthi imali khona, imali ayikho, shiyele enkosini. Impilo iyahlangana ayihlangani, kunjani empilweni yakho, zinikele kuNkulunkulu. Uwumdali owethembekile. Yena owakudala ekuqaleni, uyena owazi konke ngempilo yakho, futhi ungamethemba ukuthi konke kugcina kusebenzele okuhle, ungamethemba ukuphatha kahle. Uyakwazi ukuphatha umphefumulo wakho. Noma uvuma udlule ethunzini lobumnyama, uyazele uphezukwane, methembe uyidedelele ezandleni zakhe. Even if it means uyafa. Uyena owazi ukuthi uvumelani, uyena oyokunikeza umvuzo, methemba uNkulunkulu. Ungatatazeli ngamanye amazwi.
Ungethuki ukhathazeke ngekusasa, kodwa ngizoba yini, kodwa ingane zami zizoba yini, kodwa umndeni wami uzoba njani kuwona. Zinikele kumdali owethembekileyo. Bese uyaqhubeka wenze okuhle. Ungathi hayi kanti uma kunjena futhi nami angishintshe indlela yokwenza ngoba phela kuzokwenzeka empilweni yami, angibhatalise nami ngibone njengomuntu. Cha, qhubeka nje wenza intando kaNkulunkulu noma ikulethele inhlupheko noma impilo ingahlangani, ungasuki kuyona, uyeke impilo yakho enkosini. Nezobathanda leyo iwukunqoba kwangempela. Uzokurobha kanjani uSathane uma ushiyela izinto uNkulunkulu? Nginqela kuyo umthwalo ngoba uyakukhathalela. Ungamethemba uNkulunkulu. Noma ungekubathemba abantu, kodwa yena ungamethemba. Ngakho ma elethe inhlupheko empilweni yakho, oyishiyela kuyena ukuthi uzokwenzakalani ngawo. Usamakayize. uPetru ufuna bangabi surprise ukuqala mayifika inhlupheko, kunalokho bathokoze. Okwesibili, ufuna bangabi namahloni ngey'nhlupheko, kodwa bakhazimulise uNkulunkulu bekuzona iy'nhlupheko. Okwesithathu, ufuna baqinisekise ukuthi bayiphathe i-test ne-judgment. Qala endlini kaNkulunkulu, qinisekisa ukuthi nawe ungomunye wabakholwa kwangempela, ngokungawi uma kufika iy'nhlupheko empilweni yakho. Then okugcina, methembe uNkulunkulu, uthembekile othembisayo. Masimethembeni ukuthi uyazi wenzani, ukuthi uzosiphela endaweni enhle. Amen.